Ngane yami, kungenzeka ukuthi awungazi, kodwa mina ngazi konke ngawe. Ngiyakwazi ukuhlala kwakho, ngiyakwazi nokuvuka kwakho, nomcabango wakho ngiyawazi ungakawucabangi. Ngiyakwazi konke ukuhamba kwakho nezindlela zonke zakho. Lonke unywele olusekhanda lakho ngiyalwazi, zibaliwe iy'nywele zakho. Wena wenziwe ngomfanekiso wami, wena uphila la kimi, uhamba la kimi, futhi ula ngaphakathi kimi. Ngakwazi ngisho ngingakakubumbi, ngakukhetha, awusilona iphutha. Zonke izinsuku zakho zilotshiwe encwadini yami, zanqunywa zapheleliswa ungakaliphili ngisho usuku olulodwa lwakhona. Nganquma exactly usuku ozozalwa ngalo nendawo ozophila kuyona. Wena wenziwe ngokusabekayo nangokumangalisayo. Wena ngakuluka, ngakuthunga, ngakuhlanganisa esiswini sikama wakho. Wawuphila ngami ngisho usasesiswini sikama wakho. Laba abangangazi badumisa amanga ngami. Angisiye mina uNkulunkulu okude kunawe, nogcwele ulaka. NginguNkulunkulu oluthando. Uthando lwaqala ngami, luvela kimi. Futhi kuwumthetho wami ukukubonisa nokukunika uthando olungachazeki, ngoba udalwe yimi. Nginguyihlo o-perfect. Izipho zonke ezinhle ozitholayo ney'phiwo zonke onazo zivela kimi, ngoba mina ngiyazi ukuthi yini oyidingayo, ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabangayo ngani, imicabango yokuthula, hhayi yobubi, ngoba ngikuthandile ngothando luphakade. Uyigugu kimi, ngihlezi ngikucabanga. Uma bengingayibali imicabango yami ngawe, miningi kunesihlabathi solwandle. Ngiyajabula ngawe, ngethabe ngawe, ngize ngicule. Soze ngayeka ukukwenzela okuhle. Ngibize, ngiyakukuphendula, ngikutshela izinto ey'nkulu ney'fihliweyo ongazazi. Kholwa kimi, ukholwe nakuJesu, ngoba mina noJesu simunye. Ngokuba nginguNkulunkulu omthathu emunye, imina noJesu noMoya oNgcwele. Sinjengamanzi ne-ice nenkungu. Sibukeka siyinto ehlukile kodwa siyinto eyodwa uma uthatha ukubhekisisa kahle. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyiNkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Nginamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke ongakucabanga. Imina okwazi ukukududuza kuzo zonke iy'nkinga. Ngiseduze kwakho, ngisho nenhliziyo elimele. UJesu Kristu uyisithombe sami. UJesu Kristu ubezonibonisa ukuthi mina ngingakini, not against you. And ubezonitshela ukuthi mina anginibaleli izono zenu. Izono zonke ngazithwesa uJesu Kristu. Walifela yena icala lenu ukuze nina nibuyelane nami. UJesu Kristu ngamenza inhlawulo, ngabulala yena esikhundleni sokubulala nina ngendlela enginithanda ngayo. Ngayidela mina uqobo ukuze ngizozuza nina through Jesus Christ. Uphika uJesu Kristu kufana nokuthi uphika mina. Ovuma uJesu Kristu usuke evuma mina. Mungabuya ekhaya, sonke ezulwini siyojabula ngendlela ongakaze uyicabange. Sikulindile.